7, talk to early. Oh, Indaba, talking my business, yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. All right, I hope ukuhamba kahle indaba yesintu izoba khona njalo njengolwesithathu njengoba namhlanje kulwesithathu. Thank you for listening and watching as well. The past 2 days bekusikhathi ama holiday, Christmas, now you're listening to us now. Mhlambe you've taken a break emsebenzini. I understand ukuthi mhlambe bekade ubukela lama shows usebenzisa free wifi yasemsebenzini, now idatha selizodla kuwena. It's okay though because it's something worth it. Ezinye izinto ayidingi ukuthi ke zibe kwi break. Just to remind you, le show izoba khona njalo ngolwesithathu ngesikhathi esijwayelekile. We started last week from 7 ntambama kwi app as well as kwi YouTube channel as well. So sibuka la izinto zamaphupho lento ayihlangene nokuphela konyaka. Umuntu kenzeka ayisethele itarget yokuthi nakhe ngifuna ukuachieve, and then mase kuphela unyaka bese yabuyela emuva ke sethi well kumaphupho ami ngibone kunalokhu kwenzekile, kumbe mhlambe I ignored lawo maphupho. Ubungozi boku-ignora iphupho, and again uma kuuthi izinto kade uyiboniswa zigcine ifezekile, where to from there? I-expert yamaphupho ke uDr. Uthole bona Mnyati. I hope uphumule kahle maholidini Mnyati. Ngiphumule kahle kakhulu futhi ngicabanga ukuthi ngcono kuseyona kakadluli. Akadluli. And abanye abantu benza imisebenzi Mnyati ngaso lesi sikhathi sonyaka abanye baphothula nakho konke lokho. Siyadlula nje sishala muzi. Oh yes. Siyayenza imisebenzi ngokuphela konyaka kodwa kufuna siqaphele ngokwesimo sesimo sezulu ngaleso sikhathi. Ngalesi sikhathi ngoba ngabona kusuka kuzibandlela. Kusuka nje kulwezi. Ulwezi ke November. Okay. Kube uzibandlela uDecember. Right. Kube Masingana. January. Lozi zinyanga zontathu kwingozi kwenza umsebenzi uma kuzohlatshwa kakhulukazi enkomo. Ngoba make kwaduma izolo lonyama izokonakala. Izobaduma. All right. So umsebenzi. Information ethi umsebenzi yenze kahle uma bizolo lidumile. Yes. All right. So nanso ke information evela kuMnyati. Mnyati lento yamaphupho khona amaphupho esiwa ignorayo uthola lokho ebuyile njalo. Uthola mhlambe asixwayisa ezingozini. Bese kuzoba khona amanye amaphupho othola ukuthi iphupho it's linked to ama issues of mental health, mhlambe i-depression, and lo muntu usekwi trauma. So leli phupho ungalianalyze ngesintu, lichaza i-state sakhe somqondo. Uhlukanisa kanjani ukuthi leli phupho leli is a reflection of ukuthi umqondo wami ngihlale ngicabanga about this? For instance nje umuntu osurvive i-car accident is more likely to have lawo maphupho lawo vele ekutheni sekwenzeka ingozi again. Omunye make wezwe umsindo ethile mhlambe imoto ibamba ama brake useyethuka. Bese kuzoba khona amanye amaphupho ongathola ukuthi iphupho elimxwayisayo ukuthi uzoba involved kwi accident. How do you tell the two? Uyabona uma uzokhuluma ngengozi, ingozi iba istigma emqondweni. Ngesikhathi ihlala la kade uyibuka kuzohamba wena usuke kuyo, kodwa mawusulele kuzovuka lokho ukuthi khona into okwayibona uyibona ngathi yenzeka futhi live, kodwa ubusulele aze mhlambe lilele nibabili endlini, omunye umuntu azakunyakasisa akuphaphamisa ebese yethu uyabona akulona iphupho lelo ongafanele ukuthi usihluphe kakhulu ngalo. Wena usufuna lento engathi ukhanselishwe ngokubona into ebengaphezulu kwesimo umqondo wakho. So lapho ke that's when you udinga ukhanselishwa, not ukuthi ilungiswe ngomsana. Hayi yakhanselishwa. Okay. Ingakho nje ufuna athole nje abantu bazomkhanselisha bamflashe yonke lento le athi back to square one kwi normal life. Then ke kube khona umuntu Mnyati ozothi ngiphupha njalo ngirojwa, ngiphupha abantu bezoqhekeza la endlini. Uthola lokhu kwenzeka repeatedly, kungaba i-indication yokuthi hey khona into ecathamelayo. Makukhona izinto ezidala ukuthi ithongo lakho libe nolaka bese lifuna ukukuphuca ukuthize noba likuzoxwayisa ngalokho, kuzokwenzeka lokho. Ake ngithi nje uphupha vese kuyaqhekeza ekhaya, noba unemoto uphupha njalo iqhekeza, uzwe ngazuthi kukhala ngisho i-alarm kuyona imoto. Leyo nto kusuka ithongo lakho lixwayisa ukuthi vika ikhona okuzayo kumbi. Kodwa uma wena uzo-ignora leyo into, kuyothi masekwenzeka ngempela kukhona kubuye umqondo kanti vese sekonakela. Ingakho lapho kufuna manithathe inyathelo kahle nje. Akithi kuyaqekezwa
abanye abazafuna zama uqinisa umuzi. Okay. Yeah, umuzi ube nesithunzi ungabi lula. Uqinise ngokwesintu. Ngokwesintu, right? Nemoto futhi ngokunjalo uzama ukuthi uyiqinise ngokwesintu. Nakuba kukhona ama tracker nazo zonke lezi zinto. Kodwa ngoba kusho ukuthi khona aba against lokho sukunakho ngaleso sikhathi. So if umuzi omuhle unemoto enhle kuvuka isilwane enhlizweni yomuntu. Okay, so if ungathula ungenzi ungaqinisi then kusho ukuthi usu weak lizokudedela ke idlozi. You are listening and watching Indaba on Gagasi. Even on the Facebook page Indaba with Alex uzokwazi lapho ufaka ama comments akho. Umyadi is saying wonke amaphupho kumele siwathathe ngokuthi azosilapha ngokwesintu, amanye awusuke mental state yakho, trauma udinga counseling. Okwesibili, iphupho lokho lizile njalo uyaxwayiswa. Ngiyafisa ukuzwa ungakhomenta even here as watching this. Okuke kwenzeka kuwena either uignore iphupho kumbe into oyiphuphile yenzeka injengoba injalo. Nakho kunye kuvelayo la mnyati. Ma siphupha omunye umuntu angaphupha into enkulu kuyena but ayixoxe ayizayiposte ku status. Khona yini uhlobo lamaphupho okungamele washare with omunye umuntu or with the public? We open line here last week. We had someone wathi waphupha i-mermaid, ufish lo wasemanzini. And then ke basha abanye bathi inhlanhla leyo and all of that. Some people said yabona ke ezinye izinto ayidingi ukukhulunywa, you can't post that. Akhona amaphupho abanjalo? Yabona nje mthiyana. Especially kwi family emndenini. Awukwazi uthi njalo makuzofika ugogo wakho kuwe ebusuku. Akutshela uthi nhlanhla ngicela ungakwenza ukuthi nokuthi noba la ekhaya ungakwenza ukuthi nokuthi noba in future la ekhaya kuzokwenza ukuthi uza nesixwayiso bese ufuka wena ukuxoxa kwifamily kanti khona umuntu vese lengozi eyixwayiswa ugogo la ekhaya eyakhiwa uye la emndenini yayibona ngishoyo usezozisuka manje ukuze wena ungayitholi green light empilo la ekhaya as a whole amala suka afika kuvala ugogo ukuthi angaphinda kwazi ukukhuluma. Okay. Yabona shuthi ugogo ngekaphinda kwazi ukufika kwena ebefisa ukufika. Nobe efika uzombona ethule nobe enyakasa umlomo ungezwe ukuthi uthi amagama awakhiphayo athini. Yabona lokho usuvaliwe lapho. Usupostile ku WhatsApp wafaka ku Facebook usuyilahlile. Ukuthi mina ugogo uyafika kumina. Kanti khona abangakuthandi lokho ngoba basekubona ukuthi wena unonhlanhla. Ngoba uma ithongo lifika kuwena. Lifika nezinto ezisexwayisa nezinto nezimpi usuke wena udale wanenhlanhla likwazi ukucommunicate nawe kukhona lokho kodwa futhi abangakufuni kodwa kuba semndenini ngaphakathi. Okay, comments coming. I see here a couple of people saying ukuthi ngiyalala but ekseni mase ngivukile ngiyakhohle ukuthi yini bekade ngiyiphuphile ilokho ivela leyo nto. Is it something to worry about? Iyancika kuloko esidlula kona. Ngoba ngenzeka ukuthi lifike ithongo lakho uzwe wonke umlayezo kodwa mawuphaphama ungazilutho kodwa ubusazi ukuthi bexoxa kuthiwani ephephweni. Ile ngozi le kade sikhuluma ngayo. Okokuqala lokho. Okwesibili kuyenzeka ukuthi kube khona umuntu oyigangelayo nje ngegama lakho lilodwa. Uyangibona ngithini? Othola ukuthi egcineni noba ungaphupha ukhohlwe amaphupho. Ufuna uyikhathazeke. Uthakathiwe. Yes, usuthakathiwe. Ufuna ke wena uyikhathaze. Ngokuhamba ubheka ukuthi yeni le inkinga ukuthi makufika amasisa zakho noba oyedwa wawo uwe uvuke sewukhohliwe. Okay, another question. Parent I suppose akafuna ukuba specific ukuthi umama noma ubaba yini. Selokhu ashona ngo2004 angaze ngize ngimphuphe kodwa nginokuzwa abantu bekhuluma ngokuthi bephusheni kufike ubani nobani. Kuyenzeka lokho? Kuba nezathu ezothu ukuthi umuntu ungamphupha at all ebashona. One, uma kukhona umuntu wathatha inhlabathi yakhe ngesikhathi atethuna uhamba nawo ufika wamvala ngeke vese umphupha enhlobo. Uma eshone wamukelwa yithongo leli lidedele impilo yakhe ngenxa ukuthi libulewe la igcekeni liphehliwe linamanzi amnyama vese ngeke uzomphuphe nayo uyongena kalasha lapho. Khona amathongo la uthola ukuthi uthi umuntu eshona ebeuvalelwa kwispace esithize abanye bafakwe ekopini abanye babe nendle ethize engangenwa umuntu yayizwa lento engena lo osuke egila leyo mkhuba phakathi kuphela. Okay, kubalekile ke
awuzokwazi ukuphupha. Sukuma wena uvule lo sasidalwa sakini esithe madlula sake besabuya ukuthi sicommunicate nawe ngoba lokho akusahambi ngendlela. All right. Before we wrap up, Mnyati, when udlala ilotho, for now nje, if ungase ngibuza number yakho, ungitshele ngizohleka uyibamba 10 digits. But somehow people always say ukuthi inumber ma unesidalo esiclean ziyakwazi ukufika. Ungawazi kanjani ukuphupha inumber a set of 6 or more uvuke ekseni and uyidlalise njengoba zinjalo. I've seen even people on shows la bewina khona millions on ilotho athi uyiphuphile. Is that possible at all? Yeah, kuyenzeka. Yabona uma uzophupha inumber zalotho zifana nejackpot yamahashe. Kube khona ijackpot kube khona ipick 6 emashini. Kwilotho kuba nelotho kodwa zu6 zonke inamba. Yabona ngisho. So uzoyikhumbula zonke ngesequence. Yabona ke uma ithongo lakho lifike liclean. Nawo umqondo wakho ngekho umthakatho uthuntubezayo. Egcineni yonke into uyoyiphupha iphume njalo. Kodwa mawuphaphama kufuna ubhale phansi same time. Oh yes. Ngoba makwenje wadlulisa u30 minute kuyayi hour. Vese khona usuzoyikhohlwa nobuza nje sixoveke. All right. Egcineni ingabe kusakwazi ukwena. Okay, so ukurapha nje up amaphupho a common akhombisa ukuthi lo muntu lo une depression, stressed, ajwayelekile nje. Yabona kufana ngithi mhlambe ushela intombi. Ngiyalinganela. Yes. Uyaphupha isiqomile uphuphe mhlambe ugibela ibhanoyi kanti mhlawumbe uzoligibela ngesonto elizayo. Yayibona into esho mhlawumbe uzoyekoli ngesonto elizayo uyaqala nokugibela ibhanoyi excited. Yes. So ilozo zinto othola ukuthi akuzona izinto ofanele uyikhathaze ngazo. Omunye ukaze ethi mezogibela ngakusasa ezothatha nje uhambo excited ngalo. Uthola ukuthi ebusuku uzokaphaphame avuka gxuma embedeni kanti kusewu 12 ebusuku kanti belale ngo10. Oh ilezo zinto unayo. So nakhona ke la ku depression uzophuza izinto ezingeke ziyenze lapho ke hayikhuleka nje. Ngoba omunye uze aphuphe umuntu othile athi uyena umvalela into zakhe. Yes. Yeah, no, lokho ke sihlale sikuchaza futhi kona lo msakazo ukuthi uma uzophupha umthiyane ethakatha unzuza kanti mina ngisebenzisa igama lika Mthiyane ngoba ngiyazi benonzuza bayazana. Unzuza uzobona umthiyane emthakatha kanti umnyati umenge emumva kanje. Umzuza athathe isinqumo ngomthiyane kanti ushiya mina. Okay, I hope you fundeke something as we wrap up the year. You want to settle ama grudges nama scores only to find ukuthi it was a trap. Akuyona lento uyicabanga. Okay, I hope you learned something from this show. Please do continue ucomment khona la. Indaba Yesintu every Wednesday here on Gagasi FM. Block party yaqhubeka on air, but we'll be here on the app as well as the YouTube channel. This is Indaba on Gagasi FM. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Nazo zonke indaba zabasha Indaba